Yendumiso Ndumiso, buya uthathe nasitsha usimixe ekhishini ungiphathele ama toothpick, yangiva? Yeah. Kudlalani kumabona kude? Ake sibone. Ndumiso, yendumiso. Thatha nawo ama toothpick wabisele ekhabetheni. Bese ungiphathela amandi labanzako eva. Laphuma efrijini. Okay. Wendani kanti lekamereni lakho solo ngibitana nawe? Endumiso. Thatha nawo amandi wabisele efrijini, uyangiva? Undlulele kuma kwakho umtshele ukuthi sekungena tindzaba eva. Umtshele ukuthi Ndumi, Ndumiso. Awungiphathelele habhule efrijini, ungakhohlwa mukhwa. Hela babe. Yendumiso. Yendumiso. Uqale nini ukuthi wena ungiphosele kudla nangiphumile? Ha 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 ha, angikase ngayibona into lenjena. Ha. Udladla mgabadela utawuvuka emathuneni. Wuu. Umfana ongiphosela kudla. Hayi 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 hayi. Lalela ke mfana wami. Uma ubona ngathi wena soyindvodza sokhuhlukile. Ngibona ukuthi ngikutholele sakho standi uyophemba muti wakho ubone ukuthi wena njani uhlalele ngoba usathumeki. Ngiyakubona nangisolo ngikubita uhamba uhudula tinyawo, kodwa nyalo loko lokwendile songikhomba kona ukuthi ungidlobhesweni ungiphosela kudla emtini wadladla. Akusikuthelela leku uhungene, awutheleli nje uhungene.